أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Egameni likaNkulunkulu onomusa onesihawu. Ngakube uyambona yini lowo ophika inkolo? Lowo uyilowo ochiliza intandane, futhi ongakukhuthazi ukondliwa kwabampofu. Yeka usizi kulabo abathandazayo, labo bona abangawunaki umthandazo wabo, labo bona ababukisayo ngezenzo zabo, futhi abagodla usizo nesidingo.